Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba enkulu ke inomembeso. Ku season 3 ukhona umshado wesiZulu kaMacele. Ukhona umshado wesiZulu kaMayeni. Nina guys enilandela Uthando Nesthembu kule channel. Ngesikhathi ngibeka ukuthi angiliboni iphutha lokuthi uMacele noMayeni abayanga kaKhumalo beyobuka noma beyongamela umembeso kaMakhumalo ngazibeka izathu. Ngangikhuluma ngendlela engibona ngayo nendlela futhi sengingabona ukuthi umembeso wenzeka ngayo nokuthi bese ngibuzile futhi ukuthi umembeso kahle kahle kulezi zinto ezenziwayo before kufike isigaba la uma usisi ekhishwa umndeni wakhe sebeyomfaka ke ka-husband la esuke sehamba khona nebhokisi kuney'nkomo ezimlindile ngale emzini ezothelwa nenyongo. Nathi-ke nina because le yakususa ukukhuluma kubalandeli beshow also nalaba ababukela amavidiyo engiwenza la. Nathi kuMayeni baya kumembeso wakhe. Niwubone kuphi? Ku season 3 angutholi umembeso kaMayeni noma ke ni phambanisa izinto. Umembeso ngichaza kwesi44. Umembeso wenzeka kini. Lokhu okwenza ngosuku lomshado lo wasesigcawini after la sekune la okuba nezingubo khona umabo lo. Hayi uthi mhlambe ke guys uthi KZN nayo inkulu kakhulu, kuhlukene ngeindawo, kuhlukene ngezigodi, kwenziwa izinto ezihlukene. Umembeso ngisho ungawenza sowuhlala no husband noma ugcine ngawo bathi awulona icala. Kodwa isikhathi esiningi wenziwa before uzothela inyongo. Abanye kuyenzeka ke befike lapho because into engicabanga ukuthi inkulu kakhulu engenza mhlawumbe ukuthi nabazali bekuvumela ukuthi uhambe ke uyobambisana nohusband uma usukhisheliwe okuthile okuyilobolo, ngaba yinkomo, ngaba imali, ngaba ukuthi lowo mndeni ke ufuna ini. Ngase ngibeka ukuthi umembeso abaningi angazi ukuthi most, angithi some, umembeso ubathola ekhaya ngoba lo membeso lo uhusband osuke ezokhombisa umndeni wakho ukuthi ke hayi ke ngiyindoda emadodeni ngizokwazi ukumphatha kahle, nazi izipho. Kodwa kulezi zipho zikhona neziphuma ngapha kadadewethu, kasisi, ukamakoti, ukankosikazi, kuzophiwana nje kuqiniswe ubuhlobo. Isikhathi esiningi kuba before a traditional wedding ngoba umembeso a gift giving ceremony. So ukubeka kwami ukuthi uMacele angimboni ukuthi kubaleke ngani ukuthi efike kumembeso if inhliziyo yakhe ayifisi ukuba lapha, not ukuthi ayijabulile, mhlawumbe ayifisi ukuba lapha, mhlawumbe akafuni ukukubona. Ngachaza lokho noMayeni ngachaza lokho, bathi-ke yimi osho lokho, angikhulumeli bonke abanye abantu abathi hayi banenhliziyo ezimbi kanjani kanjani, asi-understand izinto ngendlela efanayo. Nabe senithi-ke mina nathi hayi-ke fix kodwa baya kukaMayeni. Uphi umembeso kaMayeni? Nikubone ku-episode bani ku season 3? Because ku season 3 uMayeni noMseleku barenew ama-vows. Okulandelayo wenza umshado wesintu, traditional wedding. Lana-ke asethi uMseleku khona uMayeni-ke usehlanganisiwe nabantu abadala bakaMseleku because umshado wesiZulu indaba yawo ijule lapho. Nami
Kubantu abaningi esengibuze ngabo ngafunda futhi nababhalayo, ngabuza nakubadala mabechaza umshado wesiZulu uphakathi kwemindeni ewu-2, abaphilayo nabangasekho, kodwa amakhaya awafani. Leya nyongo eba khona iwuphawu lokuthi usubhilonga laphaya osuke ungene khona. Nakhona futhi uma uphuma kini awuphumi uyakhishwa, ngoba uhamba nabadala bakini abaphilayo kodwa sebebatshelile laba abangasekho ukuthi kahle kahle lesi siphithiphithi kwenzakalani, kuba abadala bakini nomakhelwane bekuphelezela ukuze bezobona ukuthi ikhaya bakubeka kulona noma ikhaya oyongena kulo noma ikhaya bakushiya lona iliphi. But-ke isikhathi nezinto ziyashintsha. Kuyenzeka-ke abanye bebuyele ekhaya base beyakhishwa-ke kade sebevele ehlala nomyeni bebambisene ngezimo ey'thile, ngokudisayida kwabo nangokukhetha kwabo, ngoba vele la empilweni akwenziwa ngokufana. Kodwa abanye konke bakwenza step by step bese ekhaya kuze kufike la ukuthi-ke uzofaka lokhu akufaka la esandleni. Lana kusekushiwo-ke kini ukuthi hayi-ke konke okwalaphaya sekukwalaphaya, usumdala ngokwanele, usunkosikazi womuzi, yonke leyo nto. Angizile-ke ukuzochaza leyo ndaba ngoba sizoyichaza mase sifike kumshado wesiZulu kaMacele nokaMayeni. Umbuzo wami uthi Umembeso kaMayeni la enabona khona uMakhumalo noMangwabe bekhona, nize nibale ukuthi baya kumembeso kaMayeni, ngoba phela manje mina kufanele angithi mina ngenza amavidiyo ngikhulume ngibuye ngihlebe kancane. Mina-ke sekufanele ngijaje ukuthi uma bafika kuMayeni wababona ubesehlula nje ukuyohlala u5 minutes kaMakhumalo sengisebenzisa lokho. Uphi-ke umembeso kaMayeni bazalwane? Hayi, nina ningabazalwana barong, nibuye nikhuluma iphutha noma yimo nephutha. Uphi umembeso kaMayeni? U-episode bani? Ngoba phela uMacele owenza wakhe wesiZulu, sabona-ke isiphithiphithi esenzeka kaMacele, sabona uMayeni erenew ama-vows ukuthi mina ngithanda kakhulu umshado ukubuka ngithanda kakhulu umshado wesiZulu, kodwa ukujula kwawo angikuthandisisi. Ngizosibeka futhi izizathu sokuthi why. Zonke nje izinto eziyaze zikhulunywe ngiyathanda, ingoma, ukusina, imvunulo na yonke into, kodwa mase bechaza ngibone ngathi yiyo lento eyenza abantu behlale ngisho ngasemnandi. Angizile-ke ngalokho. Ngibuza ukuthi iyiphi i-episode enemembeso kaMayeni la enabona khona kufika uMakhumalo noMangwabe, ukuze-ke ngibuye ngizosho ukuthi hawu, uMayeni wababona befike kubo odadewabo basemzini bezomsupport, pho akahambanga ngani kaKhumalo, ngoba egcekeni kaMseleku kusemzini noma kusekhaya. Lana-ke sengikhuluma kubo kaMayeni kayeni. Ishoniwe uzwe episode bani lowo. Yabo uma ukuthi le episode ayikho, ngizohamba ngiyoyifuna le comment ngoba ngiyazi ukuthi ngayifunda. Ngizohamba ngiyoyifuna le comment nginifundele ukuze nibone ukuthi angizili ukuzonikhohlisa. Nina guys nisenithatha i-TV show nifake enhlizweni, base nifake enhlizweni senikhuluma nephutha. Angeke ngisho ukuthi nikhuluma amanga ngoba ngenzeka ukuthi umuntu omdala wabhala lokuthi nje baya kowakhe. Uphi kumembeso kaMayeni? Ngoba phela noMacele umembeso wakhe awukho. Kodwa lokho abakwenzile bona after sekusiniwe umabo, lana sekulaliswa khona nomkhwenyana naye embozwe-ke belindeke bemshaye ngenduku. Angazi ukuthi kuwumdlalo khona lokho, lana okugcotshwa khona umkhwenyana konke lokho. Uphi umembeso kaMayeni? Ngoba nakhuluma ngoMayeni nathi umembeso wakhe bahlala kodwa bayomsupport kubo.
ngoba ngisho sekaMseleku esewumaka Mpumelelo umnini obanzi Umembeso umthuma ekhaya ukuthi hamba kuyohlala ekhaya manje ngoba umyeni uze kabaka makoti uzobakhombisa ukuthi ake khona ephaketheni akushodi kangakanani nazi izinto engiziphethe nabo-ke busuke sebekhipha-ke lokhu abakhiphayo okuyizipho ku-exchange izipho kodwa kahle kahle uyeni noMseleku uyeni noMseleku ucele noMseleku uNgwabe noMseleku uKhumalo noMseleku okwamakhosikazi uma inhliziyo zimhlophe okuphathelene nomunye unkosikazi kubafica egcekeni. Cha usungayidibhetha-ke uyithathe uyifake esontweni lakho lokho akuhlangene nesonto lakho lokhu kuhlangene nesiZulu ngoba amakhosikazi wona mayeshintsha isibongo ashintshe athathe isibongo sikamnyeni mayiphuma nebhokisi ayongena emzini okuyikhaya leli asebelikhethile ngothando mawukuthi ngothando nokuhlanganiswa nabantu abadala. Mase kufika omunye unkosikazi uzobafica bekhona laba abebevele bekhona abanye-ke ngoba ikhathi ishintshile akufanele bebekhona kodwa ngoba sebengaphakathi egcekeni bazotholakala egcekeni ngokwe-support sengenzeka unkosikazi ethi hayibo udadewethu wenza ukuthi ekhaya kwenziwa ukuthi mina kodwa ngiyabuza guys like ngenzeni ngi-understand nani ngifuna uku-understand iside lenu-ke manje nje sesiyakhuluma-ke sesiyikhuluma njengosisi njengomama ubona ukuthi ku-fair ukuthi ungafike uzoshada no-husband kamamkhulu noma phela ku-husband wakho uthi akeze ezokubuka akujabulela akushayela ihlombe yini le ekwenza ube novalo ekuqaleni kule period le mhlambe kusazothiwa uzo-introducewa kumamkhulu uzobona umamkhulu umamkhulu uzizwa kanjani ulindileke uyes kamamkhulu ukuthi umamkhulu uyavuma ukuthi ashade uyawuthola kuyesi because noma-ke uyesi ukwazi ukuthi ugqamile noma ugqamile ngoba phela uhusband ngesikhathi eqala-ke enza zonke izinto elobola shuthi uba nakho emqondweni ukuthi umamkhulu-ke useyazi umamkhulu-ke uyabona ukuthi kiwaphi uzoshada but women to women wena uthi umamkhulu akahlale phansi akubheke like kube ngathi ubuka umngane wakhe eyashada ebebuka uhusband wakhe mhlambe yimo nenhliziyo embi mhlambe yimo wrong kodwa mina indlela engibuka ngayo ngibuka ukuthi if second wife nakube wazi second wife third ukuze kufike ku-number 6 or 7 20 njengomamkhulu basebhuqa mawunkosikazi oza emva kamamkhulu ikhona lento encane 2% enhlizweni yakho eshoyo ukuthi kodwa le moment ayifani kuwe nakumamkhulu because umamkhulu khona ezinye izinto akumele ahlale phezu kwazo ngenxa yakho ukuthi wena ushada but manje ngoba uyashada umamkhulu akezwe futhi akubuke ushada nohusband wakhe ngesikhathi esifanayo futhi uya-understand ukuthi le journey ayikho kulula kuwena uza ngemuva because kufanele wamukelwe ayikho lula kophambili because kufanele amkele ukuthi lesimo akazushintsha. Women to women uthi akashaya ihlombe emshadweni wakho no hayi ukuthi inhliziyo yakhe ayibophe ayigayi izibozi but why kufanele ebuke le ayibuke nje yonke lento yenzeka iqala iphela. Ngiyabona la kuthiwa khona akavele because ukuvela kwakhe uzoconfirm ukuthi uvumelene nohusband because awusikwazi sithemba ukuthi senzeke umamkhulu
esebumnyameni umamkhulu engavumanga. But mina sengibuza kumuntu wesifazane onenhliziyo naye ozwelayo, yini emenza ukuthi athi mamkhulu come witness kuqala kuphela because vele uhusband wethu ayikho fair ngisho ngabe kuthiwa yisiZulu ayikho fair. Futhi-ke indlela engibona ngayo mhlawumbe ngiyaxolisa-ke sengiyamemeza guys i-generator-ke ugesi uhambile ngiyivale kodwa la ile ndlela engisho ngayo. Angisho ukuthi kukhethekile ukuthi ngibala muphi unkosikazi from second wife kuya le emuva. Mina ngikubuka kuno 2% wokuba selfish if inhliziyo yakho ngempela isuke ithi oh akumnandi because umamkhulu akazange like phela abantu abafani. Yes, bakhona abanye ngike ngabona la ku TikTok, ngabona na ku Facebook ethi umuntu ethi sisi bengisemshadweni ka-boyfriend hayibo amahloni athi bengisemshadweni ka-boyfriend. Emshadweni ka-boyfriend uzothini? Like uzoqinisekisa ukuthi hayibo baby ushada ngempela. Asikho-ke lapho nama ngikwazi lokhu ngikhulumelani. Kodwa-ke Umembeso kaMayeni u-episode bani ku-season 3 because u-season 3 la kuvela khona imishado ewu-2 no imishado ewu-3 ukaMacele owesiZulu okaMayeni noma-ke phela ukurenew ama-vows sesokufaka emshadweni urenew ama-vows mase-ke enza umshado wesiZulu. Umembeso i-gift giving ceremony kaMayeni noMseleku ku-season 3 u-episode bani. Ngifuna ukubona ukuthi uMangwabe wayegqokeni, uMakhumalo wayegqokeni. Ngibuye-ke ngizosho ukuthi hhayi-ke umakamnini wababona babehleli kuleli side bezile ukuzomsupporta wabaphani futhi. Angithi sibonile ukuthi ngale Umembeso esubuye ku-season 6 zikhona izinto abayitholile. uMangwabe ikhona into abamupha yona nobaba uMseleku khona akuthola nabakayeni-ke. Kodwa angizileke ukuzokhuluma ngezipho. Mina ngifuna nje i-episode nenomembeso kaMayeni ukuze ngibuye la ngithi ngempela bafika. uMangwabe wayegqoke kanje, uMangwabe wayemuhle, uMakhumalo wayemuhle, pho why engayanga? Angithi manje sesiyifaka-ke kule ye-support ukuthi hawu ukusupporta amanye amakhosikazi because bakwenzile yena akasakwenzi. Bonke-ke leli thuba. Ningabe abazalwana ba-wrong, abazalwana banamanga. Amanga aqambeni kancane. Ungazuza uqamba amanga ngento esizoyifuna sithi siyayifuna asiyitholi. Nomembeso futhi kaMacele awukho. Kodwa emshadweni kaMacele babekhona ekuseni baqalalwa-ke le ngoma le. Njengoba ngasho nje umshado wesiZulu kubuye kugudlwane. Baqalela leyo ngoma le sebebaxosha. Wavele kuMangwabe wadikila udumo. Mangwabe wathi nje akasabuyi.